two, ngeke ngilimaze. Hayi, amaphapha asaba phezulu. Ngithi mina bengisebenzela ngale, mase ngithi ngiyagoduka sengiye ekhaya. Ngithi mina ngeke phela, yiphunga lombila osiwe leli, ngiyawazi umbila osiwe. Awu ngaze ngajabula. Ungenele lokho ukuthi uzoku Umbila nje kuphela. Yami uthi ukulimaza ngizokuthatha lutho. Isibhamu nkosi yakho. Ah phela isibhamu somsebenzi angithi ngisemsebenzini namanje. Eh. Ngoba phela inkonzo yesisu nayo isawumsebenzi. Khululeka upha wakho umbila. Ah iwona lo. Hawu wena iphutha lakho libe lapho-ke. Ngeke uthi ngoba nakho uhlala wedwa bese uthenga into eyodwa. Wena usazi isitori yani mina nophuthwa izibusiso. Uyazi uSara kuthiwa wayamukela ihambi. Azamukela aziphe ukudla, aziphe yonke into. Uyayibona manje ukuthi uyayilimaza wena. Ngawumbili uthunga but it's okay ngizokuhlephulela. Uma-ke kodwa yazi sengiyakhumbula phela ukuthi ngidlele ngingadlanga umuntu lokhu esebenze lokho. Bekuphithizela nje kubhizi. Awunayo into yama-fruits ukuthi umuntu akwazi ukuthi andlalele kahle eswini ngoba izongiluma uma ngabe Oh. ngikhuma wodwa kanjena. Eh ngiyayazi ke yona. Nami vele nje ngizala sengivele ngike ngadla. Oh, ngithi uyabona. Awusuleli nje vele. Eh ngeke, hayi sengiyakhumbula ukuthi akulula Eh, phela umuntu ingaqali. aqale ngolokhu ngombila. Hey. Ngibona ubhanana, unankinga nobhanana. Kulungile nemuhle kakhulu ubhalani i-potassium. Uyazi ngisho uba nama-cramps ave good ilokhuzana. Lokho ama-blueberries yabona ingqondo, i-brain health. Oh. Ama-blueberries. Ngazi ngisaka sekhona isidingo sama-grapes. Hayi ungafaki ungafaki. Umthatho wami mina ngiye ngithande kube yi-fruit salad ufake no plain yogurt kodwa eh angingaxoli. Anginayo yogurt. No kulungile kubonga okuncane kubonga okukhulu. Izulu size sithi isisu somhambi asingakanani. Hayi kodwa ngapha sihlale phansi hawu. Yazi mina ngikwazi ukudla ngedwa-ke nje sidalwa. Oh. And then ngafundiswa nje ekhaya ukuthi awuhlafuni omunye umuntu engahlafuni. Yeah. Hlala phansi esidla. Hayi kodwa mhlawumbe nami bengihamba ngalana. Hayi eh khululeka. Oh, kodwa Khululeka. Awu mhlawumbe ngokuhlisa indoda isibhamu lesi. Uyazi ukuthi wena usufana noJesu kimi. uJesu wamkhuluma isibhamu. UJesu wayeboshwe neselelesi. Bebethela. Oh, hey. Wathi kuselelesi ngiza kuba nawe eparadisi. Eh, Usufana noJesu phela kufana nokuthi kuseparadisi la. ngoba Sidla sidla kuthiwa babedla ama-grapes esifubeni sika-Abraham. eh Kumnandi hey. Hayi ngisuthi kahle kahle ngisuthi. Ngisuthi. Ngiyasho akudleki Eh uma ngabe umuntu engadli eduze kwakhe. Oh, nami lokho kade ngithi ngizizwa ngathi bengasuthi kahle kahle. Bengizizwa ngathi ngisuthi ngoba bekade ngihlezi ngedwa. Oh, sangamane sekuyadleka. Ayikho into okwehlisa ngiyabona. Oh, Oh. uthi avuphila. Hayi. Avuphila. Uyazi uma kuthiwa abantu baphathana kanje. Ngiyathanda. I-orange. Uyazi i-orange kuthiwa uma une-iron deficiency udinga u-vitamin C ukuthi u-absorb. Eh. Vitamin C. Ngihlule banana. Ngihlule. Awunayo ushekasi sengizosengathi kuyasutheka. Oh, Angihlali phela kodwa kufanele ngibe nomhobholo. kanjani? Ngingabe saphathela ney'ngane. Yabo nje uma unganginika ushekasi, Eh. ongovele ngithi wolo ngohloko ushekasi, ngixhakathise umngena ndlini ngenzela abantwana. Oh, hayi. Afuneka umuntu ongacabangelani. Eh. Angisayicabangeli manje iy'ngane. Sengihambe ngihlangana abanye omama ave benesibindi. Umuntu ahlafune kuze azaphuma amakilentshisi. Iy'ngane y'lambile ekhaya akazi ukuthi iy'ngane y'dlile. Mina ngiyenzi leyo nto. Noma mkhulu. Ngeke ngangisiza ukuzwana. Kodwa manje wabheka le wangibamba ukuthi uhleli ubhekile. Ngiyakuzwa ngokukamoya ukuthi eh, ngeke wenze into ebhayizanga. Hayi. Hayi. Yazi siyabonga. Wena uzosala nani pho? Khona okusale? Eh, khona. Hayi baba yena ubhanana. Oh, ngiyabonga. Sephula-ke, sephula nomzimba. Hawu, hayi ngiyabonga yazi. Ungasali. Ngiyabonga. Awusazi. Kuyasebenziseka kodwa namhlanje uma Hayi.